iyaphinda-ke yabuza, ngicela ukuthi uNkulunkulu akwenzekeni. Ngathi baba, ngicela ukuthi nomntwana aphile, kube uyena ozoza la enkosini azoyibongela ukuthi seyaphila, akhule njengazokhulayo. Yathi inkosi ngiyezwa. Into engithanda ukuyi-highlighter ngoba asebe maningana amahlandla, lokho ngiyibhekele lapho ngithi izinto ey'ningi inkosi ihlala ithi ake uyekelele kushena. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe na le ndaba le uma umuntu eyilalela mhlawumbe yona into angayithatha ukuthi ezinye izinto noma ngabe inzima kanjani, yabo, noma ngabe abantu bathini, kodwa into uma usuyibikele wena uNkulunkulu iyekele kuwe, uyena oyobona ukuthi kumele kube njani, kodwa ithemba lakho lonke ulibeke kuyena. Ngoba ngempela isifundo esikhulu mina ngisifundile ukuthi uNkulunkulu ngempela uma ulokhu emlandela phela, kodwa ukuphila nesimo sempilo yakhe angeke sibuye silunge. Uyoba umuntu nje oyehlezi edinga ukuthi alekelele kuyo yonke into ayenzayo. Yingakho sibona ukuthi kungcono ukuthi simkhulu, ngoba asicabangeli nina kuphela, kodwa sicabangela naye umntwana ukuthi impilo le azobe iphila. Ngakubika konke-ke lokho enkosini. Isithi inkosi, uyakhumbula yini ukuthi odokotela basho into efanayo kubaba wakho ngomfweni omncane? Ngathi baba, ngiyakhumbula, futhi iyona indaba ebihlala inginika ithemba ukuthi lento le, ngoba ngiqala ukuhlangana nendaba kanje. So yathi uma inkosi ingikhumbuza le ndaba leyo, ngasho ngathi baba, ngiyakhumbula. Ithi ake niyekele uShembe, ake beqhubeke bamsize ngendlela bamsiza ngayo, kodwa okunye abayekele kuShembe. uShembe uyena oyobona ngalo mntwana ukuthi ufuna ukwenzani ngaye. Isiyabuza-ke kumina ithi, wena ucela ukuthi uNkulunkulu akwenzeleni? Bese okwesibili inkosi ngibuza lo mbuzo ngoba yaqala ngibuza wona sisemkhayidini. Iyaphinda-ke yabuza, ucela ukuthi uNkulunkulu akwenzeleni? Ngathi baba, ngicela ukuthi nomntwana aphile, kube uyena ozoza la enkosini azoyibongela ukuthi seyaphila, akhule njengazokhulayo. Yathi inkosi ngiyezwa. Into engithanda ukuyi-highlighter ngoba asebe maningana amahlandla, lokho ngiyibhekele lapho enkosini ngithi izinto ey'ningi inkosi ihlala ithi ake uyekelele kushena. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe na le ndaba le uma umuntu eyilalela mhlawumbe yona into angayithatha ukuthi ezinye izinto noma ngabe inzima kanjani, yabo, noma ngabe abantu bathini, kodwa into uma usuyibikele wena uNkulunkulu iyekele kuwe, uyena oyobona ukuthi kumele kube njani, kodwa ithemba lakho lonke ulibeke kuyena. Ngoba ngempela isifundo esikhulu mina ngisifundile ukuthi uNkulunkulu ngempela uma ulokhu emlandela phela akakuzibi, ngoba intshumayelo yenkosi ngalelo sabatha lelo ibithi yakhuluma ngentshumayelo yenkosi uPhasha, kusesekuphambili inkosi uPhasha ithi ukulandela uNkulunkulu kufana nokuhamba ufike uyikhuhle odongeni olunopende. Ufike uyikhuhle ngecala elilodwa, ngelinye ilanga ubuye uzoyikhuhla ngelinye icala, ngelinye ilanga uze ugcwale ukuthi uNkulunkulu uma umlandela ukuba njalo, uhamba ufuna ukuthi kombe ngayikhuhla kanjani kuyena. Nami ngasi nginjalo, ngithola sengihamba umthandazo wantambama ekuphakameni, ngikhushuke ekuseni ngihambe ngiyosebenza. Yonke into engayingizwe kuxoxwa kuthiwa uNkulunkulu mephendula umuntu uyenze kanje, ngangenze njalo. Uma ngizwe inkosi la ngihambe ngebona, ngihambe nge-23 na zonke lezi zinto, ngoba sakhulu sasitshela ukuthi uma usenkingeni uye wenze kanje, akugcini ukuthi uyonikela kuphela eladini bese kuphela kanjalo, kodwa uye uhambe lolu hambo lo, yilo uhambo lwethu lo. Uhambo lwami kanjalo nje, angifuni ukuthi kube ngazi mhlambe ngangigcina ukuthi ngikunikela nje kuphela, cha. Ngoba uNkulunkulu mhlambe ngagcina sengifundisa isifundo esirong, umuntu ethatha isifundo esirong, kodwa izinto ey'ningi bengukuthi uma ngibikile enkosini ngihambe ngiyosebenza, ngishuke ekuseni ngihambe ngiphambili ngiyosebenza,
ekuphameni ngenhlanhla-ke akekho umuntu osuke enqumelile ukuthi isebenza ugcine la. Ngisho ungathatha ushanele bese uzosephelela amandla kube sekunjalo. Into engangihlale bekuthi uma ngihlangana nomuntu ephakameni, ngoba ngisho abantu bakhona ekuphakameni, uma uhlangane nomuntu ephakameni uhlangane noshele. Uma ufike lento ufike uyibike kumuntu ukuthi hey, yazi nginenkinga kanje ingane yami yagula kanje oh hayi ingazishamba kakhulu, ngoba abantu basekuphakameni bawushele. Uma usungene ekuphakameni yonke into ekhona, isihlahla sakhona noma yini yakhona ushembe. So uma ungenile khona ufike wabika futhi ubikile kushele. So nayo leyo nkolelo leyo bazokuxoxela abanye. Noma baba ehlangana nami ngixoxela le ndaba ukuthi hey, nginenkinga. Mhlawumbe omunye umuntu bengaba namahloni ukuthi hey, nginendaba ebuhlungu kanjena, mhlawumbe hambe ngixoxela abantu bazongihleka. Kodwa uma usuhlupheke kanje uye kuphele konke lokho, uye ufune nje mhlawumbe indlebe kaNkulunkulu ingakubi, mhlawumbe uNxumalo mhlawumbe uNkulunkulu angamuzwa kangcono kunami. So angixoxele uNxumalo ukuthi uma isethandaza naye angithandazise. Naku-23 makubikwa angikaze ngibe umuntu obikayo mina ku-23 ma abantu bebeke usizi lwabo. Ngaqala ngaleso sikhathi ukuthi hey, ngikwazi ukuphakama nami ngibike ukuthi hey, nginosizi kanje. Emva kokuthi sibuye enkandla-ke enkosini, ila kwaqala khona ingane ikhombisa ama-signs okulokhunjana oku-improve. Yayikule nto ekuthiwa i-ventilator esibhedlela. So uyawubona ama-readings lapha emshinini eshoyo ukuthi kunganganani la iphefumulela khona, kunganani la asizwe khona umshini. Kwaye lokho kwehla ugcine seyiphefumulela yena esekhishwe emshinini. Nakhona silokhele siqhubekele simbika. Uthe usuka uthe nje ngelinye ilanga wakhushuka ekuseni uma wakhe wathi hayi, ngibona inkosi. Oh, ithini inkosi? Ngibisendlini yesonto, ube nomama wakhe oganele kwaMhlongo. Ithi inkosi ifaka umjiva lo omhlophe eyifaka emayisemgidini, ikhipha ucingo ekhukhwini. Isiyamveza ethi yabo, kunomuntu wami ogulelwa ingane, nansi nayibona injani. Uveza isithombe somntwana uLunga esasesibhedlela, amathumba akhe ehleli ngaphansi. Cela kancane inkosana, mhlawumbe ukulandelisa nje umuntu olalele. Sikhuluma ngesibonakaliso la esibonwa umakoti wakho elele ebusuku. Yes. Ubona inkosi esekuphakameni ikhipha iselula, ibatshengisa isithombe. Okay, qhubeka mfowethu. Iveza isithombe inkosi, ibe kuzongathi uyascrolla. Isiyaveza esinye isithombe isithi yambo usenjani manje, nangu useyaphila. Ibe isithi kukhona futhi omunye umuntu wami ufuna ukuyongena lapha kwa-Metropolis kwamasipala. Khona umuntu ekumele ngiyomkhulumela naye. Manje lo muntu uyabaleka, kodwa ngiyohamba ngize ngifike kuyena lowo muntu loyo. Kuba kuphela kwase kwisibonakaliso lokho. Wangixoxela-ke, hayi ngathula nje ngaqhubeka ngagqoka ngaye emsebenzini. Kuthe ngey'khathi zantambama ngathola ucingo ukuthi hayi, njengoba ubufuna umsebenzi lapha kwa-Metropolis, hayi ubofika ngosuku lokuthi uzosayina i-contract. Manje ngase ngihlezi nginalokho ukuthi ngoba inkosi ikulesibonakaliso yathi ngizowuthola lo msebenzi, ngawuthola ngempela. Yaphinde futhi yathi lo mntwana uzophila. Kwakuhlezi kuhleli kimi ukuthi futhi uzophila ngempela lo mntwana lo. Kwase kuba ukuthi-ke manje yebo useyaphefumula kodwa akakwazi ukuncela. Mencela uncela ngamapayipi, yonke into ufakwa ngelokhunjana ngomjovo, ungene emapayipini emakhaleni bese-ke kube ukuthi uncela kanjalo. Nokuya etoilet akakwazi ukuyela yena etoilet, kumele behlale bemklina bona ngoba engakwazi ukwenzela konke lokho. Kwaqhamuka omunye unesi nje okuyena obehlala emgada. Uthi uyazi, ngiyibonile kakhulu iy'ngane ezikulesi simo lesi esifana nalesi umntwana wenu, azibi nje.
lo mthandazo lo uthandazayo ningawuyeki ngoba uyasebenza. Bese nokuthi njalo masifikile sizombona before sihambe sithandaze kuqe sithandaze. Futhi besibuka ukuthi bayathandaza. Usethi lo mthandazo uthandazayo ningawuyeki ngoba uyasebenza. Ngiyibonile izingane eziningi ezinalento lephethwe lo mntwana lo azibi nje. Kwase sibikela inkosi yaseKuphameni yayisithi asihambise imbuzi komalume kwakho umntwana siyoshweleza khona. Sayihambisa leyo mbuzi leyo ngakusasa, emva kokuthi ihambise leyo mbuzi ngakusasa sebethi hayi umntwana useyakwazi ukuyela yena etoilet. Useqalile uyalokhu njani uyayikhiphela yena. Waze washaya isikhathi saJulayi. Umntwana uzalwe ngoMeyi. Uxolo kancane nkosana, mhlambe futhi ukuphinde silandelise umuntu olalele. Inkosi izikhuluma indaba yembuzi nje. Kukhona mhlawumbe umbiko obufike enkosini, kufike kanjani ukuthi inkosi izithi hayi mhlawumbe kumele kube khona imbuzi? Kunendaba enye engingangenanga kuyona. Okay. Emalana nendaba zokulobolana ekhweni ukuthi kwenzeka kanjani. So kwaba khona into engizothi iphutha elenzeka ukuthi isikhathi sihambisa inkomo sayihambisa umuzi wangamele siuhambise khona. Okay. Manje njengoba inkosi sasihambisa imbuzi nje komalume ithi asiyoshweleza khona ukuthi sathatha inkomo zabo sayisa komunye umuzi. Ithi mhlambe okunye ukuthi njengoba ingane inale ngake indaba mhlambe ilapho. Okay. So sasihambisa imbuzi ngalokho ukuthi hayi siyoshwelezela lokho ukuthi hayi sicela nisithethelele kodwa nomntwana ningamlimazi. Okay. Kwaqala nakhona kwaqaqeka-ke lokho ukuthi into ayisiseleke kwazi ukuthi akakwazi ukuncela. Ngaya ku-23 uJulayi ngayibika zonke lesikhathi May, June wonke umntwana usesibhedlela. Akaphumile ngisho kumphatha mama akakaze samphatha. Sonke lesi sikhathi ngibike ku-23 ukuthi hayi umntwana unenkinga kanjena kanje. Kodwa noma isimo sakhe sesingcono kodwa indaba isekuthenini manje ukuze aphume esibhedlela kumele akwazi ayincelela. Akakwazi ukuncela. Ngakubeka ukuthi 23 kwangena ngoLwesihlanu kwangena ngoLwesihlanu. Kwathi ngeSabatha ngabika nasenkosini. Ngesonto ugogo wakho ulokhunjani ugogo wakho uMangcobo ukhushuka nesibonakaliso. Uthi ubone ungazuthi ufika amabutho akwaNgcobo komalume womntwana kwaNgcobo. Ubone ufika amabutho akwaNgcobo ame esangweni. Kwase ukuthi nginazi ukuthi umdidiyeli wawo yena amabutho. Wayesephume ebuzo wathi hayi sithunyiwe la sizwa kuthiwa kunomntwana wala ekhaya usesibhedlela. Sizocela igama lakhe. Ubani igama lakhe? Wayesebhala phansi wakhipha iphepha wabhala phansi wabhala ukuthi uLunga. Wayesebanikeza iphepha lelo. Base bayabonga bayahamba. Sasi kwakuyisonto ekuseni sisebenza nomunye baba waseKuphameni owakangena sisebenza naye lwangena ucingo uqhamuka esibhedlela. So uyena ubaba kaLunga lo uyena sicela ukuthi usiphathele ibhodlela lengane umntwana useyancela. Ngiyathanda ukugcizelela ngoba sisuka kumntwana obekuthiwa ngeke aze akwazi ukwenzela lutho. Nokuphila kwakhe lokhu abakuboni ukuthi kwenzeka. Salihambisa ke ibhodlela lelo waqala wancela noma bencela kancane kodwa beseqala sekwazi usayincelele yena. Umelise mahamba buyakhathala bese bekufaka ngamapayipi futhi. Yabo. Kwaya ugcina nje seyincelela yena engasacinco njengoba ngamapayipi. Baqala babuye basebeqala ukuzimela ukuthi simphathe umntwana. Uthe nje ngelinye ilanga bekunjalo uma sifikile esibhedlela afike nodokotela azositshela ukuthi hayi umntwana uqhuba kanjani. Ngaleli langa udokotela wafika umntwana emgonile. Waqala unesi nje siqala ukumgona kwasuka iward lonke. Babe babaza bethi hey
sasingazi lo mntwana noke nimbone kanje. Kumele nimbonge uNkulunkulu. And kukhuluma abantu engizothi ama-medical professionals. Kodwa nabo into ababe beyikhuluma kakhulu indaba kaNkulunkulu ukuthi hayi nina kumele nimbonge uNkulunkulu. Sasingayitsheli ukuthi lo mntwana lo niyoke nimgone kanje. Sasihlale nje sikhuluma simduduza kodwa sasibona ukuthi hayi lento la ayizukulunga. Uma engena udokotela angazi noma ngiyakholwa ukuthi kuye kwenze ukuthi umuntu mekhuluma ungakhulumi mina kodwa kukhuluma uNkulunkulu engaboni ukuthi akusakhulumi nesasekhuluma uNkulunkulu. Into ayisho uthi lo mntwana lo ngomusa kaNkulunkulu uyaphila. Wayesephume yahamba. Akachazanga lutho olunye. Wakhuluma nje lokho kuphela waseyahamba. Mhlambe nama ngimbuza ngiyazi aphuma ukuthi wakwenza nje. Yabo kodwa mina ngakunaka lokho. Yabo ngaba nenhlanhla ukuthi le nto wathi mayikhuluma ngayinaka ukuthi hayi uthini lo dokotela ma-AIDS. Yabo. Wahamba isikhathi kuthe nje ngo-August kwagcina ke bethi hayi umntwana usesesimeni sokuthi hayi usengakhululwa ekhaya. Akusekho ukuthi nesingamenzela khona umntwana useyaphila noma kusekhona ibangani lokuthi indlela kumele adile ngoba phela vele ube ingane yaba premature, so izinto zakhe zizohamba kancane. Kodwa uma echaza ukuthi she has made a remarkable recovery. Omunye unesi uthi wayimphethe kanje ethi this is a miracle baby. Yabo, here take your miracle. Ukhuluma unesi uthi ingane eyisimanga ingane le. Sithathe nasi isimanga sakho. Yabo. Abantu ngasiwa amaNazaretha kodwa bekuthi noma ngoba kunefoto lenkosi engase ngibeke lapha ukuthi nakho umntwana nabo ubona ukuthi mhlambe abakade beqoqa be-rearrange kodwa behlala bebuyisele la kade ikhona ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe ubusukhona nomoya ukuthi lento le asuke nabo bayihloniphe